Ukwehlukanisa. Ukwehlukanisa ukuze ukuqonde kangcono, ngizocela ukuchaza ngokweBhayibheli amaHeberu ngokubona kwami la kuwumsuka wakho ukwehlukanisa ekutheni isidalo sikaNkulunkulu sikwazi ukwehlukanisa izinto. Abantu abaningi baye becabanga ukuthi isono sokuqala somuntu ukuvumela ukulengwa okanye isono sokuqala sesidalwa sikaMdali, ukuvumela ukuba inyoka uvumela isilingo esaqhamuka nenyoka. Lesi sokuthi begcine sebedle isithelo kwakuthiwa bengasidli okanye bedle emthini kwakuthiwa bengawudli, bedliswa inyoka. Singasho sithi leso isono sokuqala sesidalwa sikaMdali, kodwa mina ngokubona kwami isono sokuqala sesidalwa sikaMdali ila ekwathi khona sebedlile kulowo muthi loyo, base bezibona behambaze, baze bafuna amahlamvu bawathunga ukuze bezokwazi ukuwambatha. UMdali uma eyala u-Adamu ukuba engadli esithelweni okanye emthini, uyamtshela ukuthi ungadli kuwona ngoba uyofunda ngicela ukuvula khona ngeke ngisho into engabhaliwe. Uthini? Uthi uxole nje kancane. Uthi uvesi 16 waGenesis, Genesis 2, uJehova uNkulunkulu uyamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho, kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi, ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Lawo mazwi aphindwa inyoka uma isilinga u-Adamu, u-Eva, la esibuza khona ukuthi inyoka iziphi iy'thelo ekungamele kudliwe kuzona, noma eseyasho u-Eva ukuthi kwathiwa singayidla yonke imithi ngaphandle kwalo, ngoba wathi uNkulunkulu uma sadla kuwona siyokufa nokufa. Bese inyoka iyaphendula ku-verse 14, ku-verse 4 kuGenesis 3 ithi, kuthiwa inyoka yathi kowesifazane, aniyikufa nakufa, kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nazidla kuyavuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu nikwazi okuhle nokubi. Ngempela iyona nto eyenzeka leyo uma sebesidlile isithelo, ngoba bakwazi ukuhlukanisa, ngoba phela uma usuwazi okuhle nokubi usukwazi ukuhlukanisa. Bakwazi ukuhlukanisa, bazibona behambaze and lokho ngikubona mina kuyisona sono sokuqala esenziwe umuntu, ngoba ekuhlukaniseni kwakhe wazibona ehambaze, wase ebona amaphutha kuMdali. Wabona engathi njengoba uMdali emdale wahambaze, uMdali wangaphelele, yena ngokwakhe uzibona efanelwe ukumbatha ukuze engeke eze ebe phambi kobuso baMdali ehambaza. Wakhohlwa ukuthi njengoba edalwe ehambaze, uMdali ubazi ukuthi wenzani. So, isono akubanga ukuthi badle umuthi, kodwa isono kwaba ukuthi emva kokuba sebewudlile umuthi, babona amaphutha kuMdali ngenxa yokuthi sebekwazi ukwahlukanisa okuhle nokubi. Babona ukuthi ukuhambaze kubi, okusho ukuthi uMdali udale okubi. Leso sono leso sokwahlukanisa isono esisidalela ey'nkulu iy'nkinga esikhathini esikusona njengamanje, ngoba
kuningi siyakwehlukanisa kepha sikuhlukanisa ekubeni konke kuvela kuMdali. Ekwahlukaniseni kwethu izinto sibona amaphutha kuMdali, kanti awukwazi ukubona amaphutha kuMdali ekubeni udalwe nguye uMdali, ekudala ngezinhloso ezithile wena ongazazi, ekudala ngothando olusuka kuyena. Zonke izinto azibeke kuwena nazibeke empilweni yakho uzibeke ngokuhle ngezinhloso ezinhle kanye nangenjongo ethile wena okungalula ukuba uyiqonde. And akulula kakhulu uyiqonde uma usufunde ukwahlukanisa, okuyinto esayithatha from o-Adam no-Eva ekubeni emva kokuba sebedle umuthi wokuhlakanipha, umuthi obavula amehlo bekwazi ukuhlukanisa. Ngoba mhlawumpe ukuba bona bafunda ukwehlukanisa, bafunda ukuthi khona okuhle nokubi, kodwa base banga-react-a kukhona lokho, angiboni ukuthi kwakuzoba icala okanye kwakuzoba isono ngoba uMdali indlela akababona ngabo ukuthi badlile emthini, wabona ngokuthi uthe esebabiza bangasabela. La sebesabela khona bathini? Wathi u-Adam ubesaba ukuvela ngoba ehambaze. So, usaba ukuthi uvela kuMdali wakhe ehambaze. Wayeseyabuza uNkulunkulu ukuthi ubani okutshela ukuthi uhambaze? Ngabe usudlile yini kuloya muthi engithe ungadli kuwona? Okusho ukuthi ukuba badla bazibona behambaze kodwa bese bayakhumbula ukuthi badalwe nguMdali. So, ukuba ngoba ebadale behambaze shuthi uyazi akade ekwenza. Base benga-react-a kuyona leyo nto leyo, bangakhombisa ukuthi lokhu okwenziwe uMdali kuyiphutha ukuthi behambeze mese begcina sebefuna amahlamvu okubhinca befihle ubuze babo. UMdali wayezogcina engabonanga ukuthi badlile emthini. Mhlawumpe wayezobona ngelinye ilanga esizwa ukushintsha kolimi labo sebekwazi ukuhlukanisa izinto ethi hhayi, lokhu sikubona engathi akukho kuhle, kodwa futhi engazi babezokusho kanjani lokhu uma kuwukuthi ekuboneni kwabo izinto noma ekufundeni kwabo ukwahlukanisa aba-react. Ngoba into eyinkinga ukuthi u-react-e ekufundeni kwakho ukwahlukanisa, u-react-e ekufundeni kwakho ukuthi khona into embi, khona into enhle. Wena uzibone ungafanelwe into embi, uzibone ufanelwe okuhle kuphela. U-react-e ekwahlukaniseni ekutheni khona ukukhanya nobumnyama, wena uzibone ufanelwe ukukhanya kuphela, ubumnyama bungakufanele. U-react-e ekutheni khona ukufa nokuphila, wena uzibone ufanelwe ukuphila, ungaziboni ufanelwe ukufa. Njengoba uMdali wayebayala ethi mhla badla kuleso sithelo bayokwazi ukwehlukanisa bayokufa nanokufa. Wayesho ngoba bazobe sebekwazi ukwahlukanisa ekutheni esigabeni sokuphila kunendawo ewukufa engabafanele, kanti ukuba abadlanga okanye ukuba aba-react-anga ekwazini kwabo ukwahlukanisa, babezokwazi ukuthi leso sigaba leso sokuphila noma siwukufa kodwa siwukuphila ngoba asihlukile asihlukile ekuphileni. Akuyona into ehlukile, akuzona izinto eziwu-two ey'hlukile ukufa nokuphila, kepha ukufa kuyingxenye ethile yempilo, okusho ukuthi konke ukufa nokuphila kuyimpilo kodwa it's just that ama-phases ahlukene okuphila. Le nto iyafana nokuthi awukwazi ukuhlukanisa isihlahla nembewu.
ngoba imbewu iyisihlahla, it's just that iyifezo ethile yesihlahla. Ongeke uze usho ukuthi wena imbewu ayisona isihlahla ngenxa yokuthi ayikakaqhumi yakhula yathela iy'thelo mese uthi lokhu-ke sekuthela iy'thelo osekunamahlamvu osekukhulile khona kuyisihlahla, lokhu kuyimbewu akusona isihlahla. Into eyodwa le, it's just that wena uy'buka usuke usubuka enye ingxenye yakho njengoba nokuhle nokubi kuyinto eyodwa uma ukubuka ukujulele, ukubuka ngehlo elingahlukanisi noma uma ukubuka ngehlo elihlukanisayo kodwa ukubuke unga-react-i kulokho okwazini kwakho ekutheni lokhu kuhle, lokhu kumbi. Ngizokwenza isibonelo nje sokuthi noma ngeke kuze kube isibonelo esi-specific. Kunento empilweni okudlule kuyona wena uy'tshela ukuthi eyi, eyi into embi-ke le. Abanye baze befike kwisigaba esitheni bethi lokhu kumbi kuvela kusathane. Kuhambe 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 kudlule iminyaka, lokhu wena ukuthi kumbi kuzale iy'thelo ezinhle. Awusacabangi ukuthi ukuba angizange ngidlule kulesa sigaba mina engangithi simbi sokuphila, engabe lezi y'thelo ezinhle engidlula kuzona azikho okanye angiy'tholi? Lokhu okuhle ngikubona njengamanje ngabe angikuboni. Okusho ukuthi lokhu engangithi mina kubi kuvela kusathane, kahle kahle kwakungekho kubi futhi kwakungaveli kusathane nakho kwakuvela kuMdali, kepha kuyingxenye ethile yokuphila engafiki kahle elokhunjeni emzimbeni wami okanye engafiki kahle kumina. Kodwa lokho kwakungasho ukuthi ngalesa sikhathi kwakwenzeka kwakumele ngithi kubi kuvela kusathane. Okusho ukuthi if impilo singayibuka ngehlo elingahlukanisi noma elithi uma selahlukanisile lehlukanisile kodwa linga-react-i, singabona ukuthi awukho umehluko phakathi kokukhanya nobumnyama. Awukho umehluko phakathi kokuhle nokubi. Awukho umehluko phakathi kwani? Kwazo zonke lezi zinto lezi ey'bizwa nge-opposite, it's just that i-coin, ama-side awu-two e-coin eyodwa. Lento abantu abakwazi ukuyichaza kangcono ilabantu bakula mazwe lawa ako-China nako-Japan lapho phezulu nje. Laba abayichaza lento nge-yin and yang. Uma uzobuka umdwebo we-yin and yang, ubuke i-part emhlophe ne-part emnyama. I-part emnyama inechashaza elimhlophe, nemhlophe inechashaza elimnyama. Nokuthi kuyinto eyodwa kodwa uma uzoyibuka ngehlo uyithi shalazi, uzoyibuka engathi izinto eziwu-two kodwa yinto eyodwa leyo. Yingakho nayo yonke into eyi-opposite okanye esigcine sisipha i-opposite, kuyinto eyodwa but isuke ikuma-stages are-different mese thina siyibona engathi izinto eziwu-two ey'hlukene. Ukuthi kubukhuni ukuphila impilo engahlukanisi ngenxa yokuthi isikhathi esiphila kusona yonke into ihlukanisiwe. Konke kulethela kuthina sekuhlukanisiwe kuthiwa lokhu kuhle, lokhu kumbi, lokhu akumele ukwenze, lokhu kumele ukwenze, lokhu kuwuthando, lokhu kuyinzondo, lokhu kuvela kuMdali, lokhu kuvela kusathane. Mina uma ungangibuza
noma ngingasho uma ungangibuza, uma ngingakhuluma iqiniso nje elimsulwa, ngaphandle kokusaba ukuthi kunabantu abazogcina sebehamba bengijaja okanye bebuka ukholo lami ukuthi lwenye indlela ehlukile. Mina ngikholelwa ekutheni kunosathane emhlabeni. Fine, zikhona izinto ezimbi, zikhona izinto ezithi uma zenzeka ziwunyakazisa umoya wakho. Kodwa lokhu akusho ukuthi khona usathane. Akusho lokho ukuthi kunomuntu o-responsible for ukuletha okubi emhlabeni. Ngisho neBhayibheli lamaHeberu liyabhala ey'ndaweni ey'ningi ukuthi konke kuvela kuMdali, whether okuhle noma okubi, kodwa konke kuvela kuMdali. Then why thina okunye okwenzekayo ey'mpilweni zethu si-attribute-e to usathane sithi hhayi, usathane-ke lo osenza lokhu. Kanti sisuke sithini uma sithi uMdali uwumninimandla wonke, akekho umuntu onamandla ukudlula yena. Uma sesizothi kunomunye ekuthiwa usathane okwaziyo ukushintsha izinto ey'bekwe uMdali, okwaziyo ukuba nezwi ngaphezu kwaMdali. Kwayena usathane noNkulunkulu bama-side awu-two ekhona eyodwa. Into eyodwa ukuthi wena usuke usubuka ngokwemiphumela waleso sikhathi wento esuke yenzeka. Uma umphumela wangaleso sikhathi kuyinto embi mese uthi lokhu kuvela kusathane. Uma umphumela wangaleso sikhathi kuyinto enhle mese uthi wena lokhu kuvela kuMdali. Ekubeni konke kuvela kumuntu oyedwa. Kuyikhona nje thina ukuthi sa-inherit-a leya nhlese leya yesono sokuqala somuntu sokwahlukanisa, sokubona amaphutha kuMdali, sokubona ukuthi njengoba uMdali esidale sahambaze, kuyiphutha lokho akumele sihambeze, kumele sigqoke, kumele simbathe, akumele siziveze kuyena sihambaze. Ekubeni base bephile eside isikhathi behambaze, bey'veza kuMdali beze engasho lutho uMdali, engasho ethi, hheyi nina nahambaze nangagqoka yini ndaba ningangihloniphi? Ngiyathemba ukuthi mhlampe le nto engiyichazayo iyazwakala.